Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Nangoko uMax Makhanya ekhala ngokuthi ungizwa akehlise kancane ikukhulumeni ngoJulius Malema ngoba uzoboshwa. Lokho-ke ukushiso ukuthi-ke uJulius Malema ufake ungizwe enkantolo emva kokuthi ungizwe akhulume kabi ngegama lakhe adicilele isithunzi sakhe phansi. Base bethi-ke abameli baJulius Malema ungizwe akaxolise kuyena uJulius Malema enze i-public apology axolise esidlangalaleni angaxolisi ngasese kubona wonke umuntu aphinde futhi akhokhe nesinxephezelo. Ashone khona-ke solalela ukuthi uthini uMax Makhanya ngingamosheli isikhathi sakho. Mawuthi uyaqala ukufala, make sure ukuthi ushiya usubscribe-ile ukuze ungeke phela uzuphuthelwe amavidiyo afana nalawo ashone khona-ke. Uliqhawe yena kodwa bazombopha very soon. I-advice yanamhlanje leyo ukuthi uliqhawe impela kodwa very soon before nje i-30 kaJuni ifika zomthole ngaphakathi uzoboshwa. Ya bazombopha. Lalela ke we Macingwane ngizomcuni. Hoshimfe. Ihoshimfe nkabe yami hlala phansi bafo. Kulento nje egama elithi Malema mfowethu. Hayi ihosha imfe bafu, ihosha imfe siyakuthanda, sikukhonzile, siyafisa ukuthi kungathiwa kwenziwa ngawe isibonelo. Kungashiya ukuthi kwenziwa ngawe isibonelo ngizwemchunu. Uthole ukuthi masithi siyalibheka irecord lakho vele lingcolile. Yonke into oyishoyo iliqinisa impela kodwa manje izokudla wena. Izokushaya mfowethu uhlala phansi impela nje egameni lika Malema. Hey hosha imfe ngeke uzube nalutho, ubunsizwa bakho ngeke kuphele. Ubuqhawe bakho ngeke kuphele mfowethu. Miyeke uMalema mfowethu ungasaliphathi igama lakhe. Mhlambe nje ake ngisho kanje. We Macingwane. Senze le statement le public apology yenze bafu. Yenze impela le public apology sibanike nje injabulo yesikhashana laba beEFF. Sizodila nabo ngezinye indlela. Wena kwenza okufanele ukwenze. Umyalelo wenkantolo Macingwane wenze mfowethu, wenze ngoba phela as much as kuliwa kodwa ingqondo kumele isebenze. As much as siseqinisweni kodwa futhi we don't have to compromise unnecessarily. We don't have to compromise unnecessarily. Things that we can avoid, battles that we can simply win. Let's just win them. Okay everyone, sivala la ivideo namhlanje sibuya unqi. Asike sithembe ukuthi uzwileke ungizweke ngokuthi unamadlebe. I really hope ukuthi enjoyile ivideo namhlanje. If you enjoyed it, make sure ukuthi uyismash le like button, uphinde usmash nale subscribe button. Ungakhohlwa na comment down below ukuthi wena uyahambisana yini nalento eshiwa uMax noma ungizwa waqhubeka njalo elibele edelela uMalema akufiyo. And mina ke I will see you in the next video. Bye.